Nina senaba imbewu Bantwabami lehlulekayo ukuthi abazali bakuzamile okuncane nakuthi ngosuku lwaKhisimusi nilale nidlile nivuke nidlile usuku luqhubeke lube luhle. Kodwa senakwazi ukubuka kwamakhelwane mase niqhathanisa nokwabazali benu amandla awalingana ngiyakwazi lokho. Kungani phela ningafuni ukuneliseka yilokhu abakuzamile nakho kunijabulisa. Hey nina senaba imbewu ingane zami. Thina sikhula impahla yaKhisimusi masingathengelanga sihambe siyodlala kwamakhelwane sidle futhi sibuyisele phansi nezisi ukuze kusekuseni usuku luqhubeke. Nina senakwazi ukuyidlisa uphoyizeni nilengise ngenxa yokuthi abazali benu abakwazi ukwenza okufanayo nokwamakhelwane benu amandla awalingani lokumele nikukhumbule. Nina senaba imbewu Bantwabami. Angisakwazi namhlanje ukungenelana ningomakhelwane nishitshana ngezipho. Engani hey usungabona amabele enyoka impela senidlisana ushevu. Manje uhambe wadle kwamakhelwane ocela uKhisimusi kusekuseni kuthiwe emhlabeni akusekho. Singazi isizathu salokho. Nina seningaba imbewu ingane zami. Abantu abangakwazi ukuhlekelana kodwa bahlekelana inhlini. Uma uqhamuka komakhelwane wakho usuvala iwindow usuvala umnyango usuwenza ngathi akukho umuntu. Kungani ungamvumeli ezodla? Ungani uyazi ukudla kugcwele itafula yinoswele? Kungani ungamvuleli umnyango ihlale phansi nayedle ithokozisa osukwini namhlanje? Nina senaba imbewu ingane zami. Le mbewu egcwele ubulwane ngaphakathi kodwa umzimba ukhuluma ubuntu amanyala manje nikuphilayo. Nina senaba imbewu ingane zami. Imbongi yasendlonto.